Ukuqhubeka kokusocongwa kwabasondelene nesilo Misuzulu sinqobile kaZwelithini sekususe itwetwe ngokuphepha kwesihlalo sobukhosi bukaZulu. Izinduna zaKwaZulu-Natali zithi ukusocongwa ngokulandelana kwezithenjwa zesilo kwenza ukuthi isole ukuthi-ke kukhona abafuna ukuqeda ngobukhosi bukaZulu. Sikusho lokhu emva kokusocongwa kweso lesilo wanobamba umnumzane Mbangiseni Mboyisa lidutshulwe ngoLwesihlanu ebusuku. Ukusocongwa kaMboyisa kuzemva kokusocongwa kwezinye izethenjwa zesilo okukhona kuzo wayengusihlalo womkhandlu wasoSuthu uDkt Dumisani Khumalo, umntwana uMbongiseni Zulu nenduna umnumzane Echuphisa Ntule. Inhlangano yezinduna ubumbano lwezinduna ithe kuyakhathaza ukusocongwa kwabasondelene nesilo. Omunye wabaholi bobumbano lwezinduna umnumzane Phakamani Dlamini uthe ukusocongwa kwezethenjwa zesilo kubenza-ke besabela ukuphepha kwesihlalo sobukhosi bukaZulu. Umbuyisa oyiso-ke lesilo lesithathu ukusocongwa. Lesi simo sikhombisa ukuthi kukhona-ke abantu abazungeza isihlalo. Asazi ukuthi yini thina kufanele-ke siyenze ngoba-ke kusobala ukuthi ukhona-ke abasikazi isihlalo ngejuzi. Umbuyisa ugcina ukubonakala ezidlangalaleni ngesikhathi isilo zivula ngokusemthethweni indlu yobuholi bomdabu KwaZulu-Natal ngesonto eledlule. UDlamini uthe-ke ngalolu suku umbuyisa wayezinamele engakhombisi ukuthi khona-ke okumhlayisela ibhojozi. Lento ikhomba-ke ukungaphephi kwabaholi bomdabu. Ukubulawa kwabaholi bomdabu akuthathelwa phezulu, akufani-ke nokubulawa kosopolitiki. Lento-ke izogcina isenza ukuthi-ke besaba ukukhethela ezikhundleni. Izikhundla zizogcina-ke seziphathwa ngabantu abangalungile. UDlamini uthe-ke impilo yabaholi bomdabu ayiphephile ngenxa yomsebenzi abawenzayo. Wathi umsebenzi wabo ubuye ubaphoqe ukuthi bathathe izinqumo ezicasula-ke abathile. Kuzogcina kuba nzima-ke ukuthi thina sithathe izinqumo. Siyacela ukuthi uhulumeni alisukumele-ke lokubulawa kwabaholi bomdabu. Njengoba uhulumeni ekwazi ukuqeda udlame lwamatekisi, yakwazi-ke ukuqeda ukubulawa kwabaholi bomdabu.